Ngiyayithanda intombazane lo mfana. Usejike nayo le ngane lona. Ayiyeke lona. Izongifaka enkingeni le nto ekuthanda ngentombazana nje lo. Eish, sengihambe. Hawu sisi wami waze. Ngiyabonga. Uba igama lakho? Mbali. Umbali wakho. Hello, Msempini. Hawu sisi. Sibongo. Hawu, naba. Hayibo! Hayibo! Ngizani ngami? Ilungelo mfethu siyahlanya mfethu ulungelo. Yini vele ngaye mfethu ngikuthanda amantombazane. Hayi ngeke mfethu ngeke mfethu. Manje sini. Hawu wena manje mfethu. Kade ningishiya, Tshena leyangane. Indlela ngangifuna. Wena ubulala amantombazane. Ngcono ngifele kuwona, Hayi, yini? hayi, hayi. Ngcono ngifele kuwona. Bafethu. Ngicabanga ukuthi wena kuyasebenza. Hayi, suqala ukuhlanya yena. Hayi mhlawumbe bafethu ngikhuluma into eserious la bafethu. Hayi wena mfethu. Ngidinga imali bafethu, ngidinga inyuku bafethu. Hayi wena mfethu wena awa- Kumele ngithwale. Awubi ngithwala mfethu ngithola yonke into mfethu. Mfethu, baniyavumelana nami? Bafethu, ngizoyenza mina le, ngizobona. Awunezuthwala ngeswala ngagcina ngasifaka. Hayi, nyuku bafethu nje nami. Sishaya unkosikazi awu-7. Hayi uthwala wedwa mfana. Thina sifuna ukuthola imali ngesizathu thina. Hayi. Isizathu sayo ayikho imali ozoyithola Thwala, ngesizathu thwala. unje. Thwala bafethu sibe nemali. Sambe ngamali angobhini. Ngiyakutshela, sibe nemali engangomhlaba. Sofa. Yo. Ahlanje mfethu. Yibo bamba ifoni. Oh. Yibo, ya, oh, sekho isikhathi sokubingelela lalela. Yibo, oh, kunezinto ezistrange ezenzakalayo. Uyacabanga ngoba oh ngithe mangilele la. Kahle hle futhi angizange ngize ngizele cabanga nje ngivela ngalala nje esikhaleni. Ngitshela ukuthi ngiphupha umuntu engamazi wesiphathi uyangibiza. Ngithe mangihamba la izolo kwakhona into engithinte ehlombe oh angazi ongeke woza woza woza. Yibo, oh iyangithusa ngempela mina le nto le ngicabangisa kaningi. Yibo, oh ngeke woza kumele sikhulume. Shami. Yeah, girl. Presa girl. Oh, angazi noma ngi-right noma ngi-wrong yini ukuthi ziningi izinto ebezenzeka. Yini inkinga girl? Hey, oh, njengoba bese ngishilo-ke efonini ukuthi nje kunezinto ezi-strange kubo ezenzakalayo. Ngithe mangilele la. Hayi bo wena qhamuthi usho ngiphupha umuntu engamazi. Kokuqala lokho. Ngithe la, yazi ubona sengilandile izolo. Ngithe uma ngithi ngiyokulanda lalela-ke kwakhona into engithintayo uma ngiphenduka. Awuyiboni. Angiyiboni kodwa ngizwile into efeme engithintayo. Like, Yabo isandla somuntu. Eh. Isandla oh esisodwa futhi nje ubusiza nje Sisodwa ukuthi noma nje ukuthe. isandla nje esisodwa kanje futhi Kula uyasiza nje kuthinte ukuthi nje. esomuntu wesilisa ngitshela. Like siqinile nje. Wena oh yazi wena yonke into icela utshese ijoko usmayilelana. Hayi cha so kodwa ke yena. Imoto serious? Hawu ngiserious wena ngavele nje ngikubize ngikubizele ilutho. Lalela ke sisi qhube ngitshela iphupho. Lalela manje kuleli phupho oh mengathi lo muntu yabo uyangibiza. Yabo ngiqale ngihesitate ke nami because umuntu ongingamazi Umuntu ngithukile. ongaqala nokumbona Eh futhi. uyangithusa. Hayi ngikutshela ukuthi ngesikade kufike kumina oh ngiyaya kuyena yezwa. Mangisondela kuyena ngikutshela ukuthi ngiyasondela kuyena kodwa ngiyasaba. Shuthi khona into adonsa ngayo nje. Uyangidonsa oh. Shuthi ke oh yabo angidonse ke. Mangifika lapha angibambe nje ngesandla yabo Kuba nje. kabuhlungu, Lalela buhlungu. yabo nje i-grip yakhe yabo ifem. Angidonse hayi sangena kwelinye ikhosombe oh. Ngazi nje yini. Nawe ungalazi. Iqhokovana nje olithusayo phakathi. Hey bo oh nangu. Check-ini nangu. Sephinde wabuya. Hawu. Sohlale. Hawu ngithi ngiyasho ukuthi nangu nje lapha semoya. Uthi ufuna ukuthwala. Ukuthwala kunemigomo nemibandela ekumele uyilandele. Uma ufuna imali uzokwenza lokhu engizobe ngikutshela khona. Hayibo. Bani manje lo? Akumele ngiyenze le nto bethu. Ungisebenzele. Uma ufuna imali, cela lo mphefumulo ohamba nawo njengamanje. Ngiyekelela kwena.